South Africa sanibingelela kuphi nakuphi lani khona ngeendawo umduduzo wamkhonazo enibingelelayo. Sivela kwinhlangano ke Ethuleleni Organization. Cha, kupholiwe nje basidlalela ozwingi nje kanje nisibona. Yizeke phela noma inkinga zabantu singeke sayiqeda kodwa ke sithi nje ake namhlanje asike sidlale nabo ozwingi. Cha, bafethu singapha eThekwini la esingakhona la eMorningside. Sizeke ngodaba lobhlungu likamfethu ke uThemba osebenza kwesinye ke sezikole esikhona khona lapha endaweni eseThekwini. Owaba nenkinga ke yokuthi ke adliwe izinja, lezi zinja eziyingozi ezibulalayo esemsebenzini wakhe wokuwelisa izingane zize esikoleni. But ke after umfethu elimalile okunye nobulungiswa akaze aze akuthole. So ke kungakho ke size wathi akazocela ke uThuleleni ke abike ke inkinga yakhe nokuthi ke ufisa ukuthi ke simlekelele kephi. Asiqalike ukuhlangana naye, sike sahlangana naye ngenyanga edlule sithi sizothatha lona udaba lwakhe esagcina nakhona kungasekho kuhle ngoba uthisha omkhulu wesikole lo impela wesifazane waseNdiya waphuma wakhwela wazehlela la kuyena umfethu kanye nethimba lonke la kaThuleleni. Wasabisa ngabameli, wasabisa ngegoverning board, wazwafaka nomunye wakubo waseNdiya. Shothi uhlalo wegoverning board emfaka online efonini semthamo sikhuluma naye. Nanommeli waso ke isikole. Personal nje mina ayibhekene nami kakhulu telephonically nga-engage nabo ukuthi asizile ngisho esikoleni sishuthela ngaphandle kwama premises esikole, but size kumfethu uphumile esikoleni futhi weza ngaphandle ezocela ukuthi simlekele odabeni lakhe. Kwaba khona lokho ukuthi uzama ukuthreatenisha kwasho ukuthi ke sithi hayi ke khuleka ke sisiwaseNdiya ufike ekhaya sisatshiswa ngokwesaba thina ngithi yabo whoever ofisa ukukuletha kulethe ndizosithola kaThuleleni. Salinda ke ngoba kwakuthiwa phela bazosithinta abameli bakhona kuze kube namhlanje akaze ke bafike. Kodwa ke sesithatha siphinde sibuye sizohlala kahle nomfethu ke alichaza udaba lakhe nizizwele South Africa ubhlungu umfethu abhekana nakho, okukhombisa ukuthi kushuthi ke lokucwasa nempi yabaseNdiya nabamnyama futhi ngeke iphela. Kodwa ke ngingandi kakhulu asike simbingele umfethu ke sizwe ke udaba lakho ukuthi ke uthini. Sawubona bafu. Yebo bhodi. Kunjani mfethu? Asiyaphela. Yaphinde yahlangana. Yebo. Alokho lingafiki. Hayi egcineni. Vele bengihleli nginalo ithemba ukuthi sogcina sibonene bese ngikwazi ukuthi ngibeke inkulumo yami. Uzizwa kanjani ke sefikile uThuleleni bafu? Hayi, ngendlela engijabule ngayo. Yebo. Hey, angazi ngachaza ngitheni. Ngoba ngisuke ngejobana nje uba senifonele lethi asificane lana athi hayi akube mina ngifika kuqala. Ukuze ngaba iphutha libe kumina ukuthi hayi angisafikanga yini. Yebo. Okay, igama bani mfethu ngicela ababukeli nje baseThuleleni ukuthi bani igama? Igama ngoThemba ngwaKaNtuli, igama Phumuloda ngokuhlala ngila eMlazi. Okay. Yeah. Usebenza? Ngisebenza kwesinye sayikole nganoma ngalisho igama. Hayi ungalisho mfethu igama. Yebo, kwesinye sayikole sila eMorningside nje la ngako Windermere Center. Yeah. Uqale ngosebenza khona? Ngiqale ngo-2016 uqashwa isikole. Okay. Yeah. Wenzani khona? Siyaklina ekuseni siweze izingane. Nenza izingane? Yenza izingane? Siweze izingane ekuseni. Kusayiphathi of umsebenzi oqashelwa? Kusayiphathi yomsebenzi soqashelwa ngoba bezelwa iMetropolis izosiqeqesha malana nokweza izingane ukuthi izingane ziwezwa kanjani. Okay. Yebo. Okay, ke sithatha usibeke ke mfethu ukuthi nje uzubiza uThuleleni kumelana nani bafu? Kwathi kwaku uNovember 28. Ekuseni nje ngiweze izingane ngathi mengifika egate mengifika ngiqale ngiyokloka bese ngigqoka lamabhibha khona ukuthi ke bekwazi ukusibona uma ngabe uweze izingane. Ngoba invisibility ukuthi banibone. Yes sir. Emva kwalapho kwase kuba nomsindo owungaqondakala wenakhongana wezinja ama-pitbull awumakhelwana nesikole. Ngathi ngisabuza ku-security ukuthi hawu lo msindo lona ungowani na? Laselethi security hayi nalalazi kade uqalile lo msindo akuthathanga isikhathi. Uqhamuka umsindo? Uqhamuka ngaphathe eJardini la kubo kwama-pitbull. Okay. Kungala nisebenzela ngakhona? Kuqondene nje lo muzi leJardini kuqondene nesikole. Yebo, emva kwalapho ke kwavuleka igate asephuma ama-pitbull. Mephuma lama-pitbull kanti kunengane ehliswa umalume. Umalume sehambile iyeza izongena egate lama-pitbull agijima ke aya kuyona ngathi mina hayi
angeke ingane ibulawe isinja ngekhona ngathi first phatha amabhodi mesiweze ingane ngagijima ke ngawuvimba ke ngebhodi kwangazi ukuthi abuyele emuva ase gwevele loda hayi asephenduka ayemabili angibamba ngapha emsipheni ngathi ngithi ngiyaphenduka ngiyazongibamba la ayimva lapho la sesisuka kuThothova njengoba nginqa njengoba nengalo ke njena ke nalana ke lento esiphundukela ezangibamba khona ke singilele phansi ke bantu abazali bazama bethi bayishaya lutho ukusuka lezazinje into yaze yangisiza kwasiza ukuqhamuka kwamaphoyisa ngoba nami ngase ngitshenela ukuthi sengiyafa baqhamuka amaphoyisa adubula eyodwa ngoba engasakhuzeki ngesikhathi beyidubula ke nakhona ayivange yafa ngenhlamvu yokuqala ngoba yaze yafa ngeyesibili sebeyidubula okwesibili ke sakubambile njalo zazingibambile emva kobe sebeyidubula ke zase sezingidedela ke sezisa umsindo wesibhamu yebo ayike basenakho ungakwaqhamuka omunye umzali anganomse emaphoyiseni yini okuyena kwafika wangiqukula ke emva kuba ke isinja sidubulekile lena ke sihlehleli yabuyela lapha ngiqula ngifaka emoteni wangenisa ngaphakathi ke emagcekeni esikole yebo ngase ngithathwa ngayeso esibhedlela nama ngazi ukuthi ngafika nini ngoba ngaphaphama ngo5 ntambama ngoba lento yenzeke ekseni ngo7 kodwa ukuphaphama kwami ngaphaphama ngo5 ngoba iICU ngahlala enakhungeni insuku ezintathu ngise-ICU ngase ngikhishwa ke ezinye lento insuku ezimbili ke sengisewodini ke ngase ngikhishwa futhi isikhathi singakanakho lento ngingakabikho right ekutheni sengiyakwazi ukuhamba ngoba into eyinkinga kwakumsipha nala leza singibambe nakhona ngoba ngibonga khona ukuthi ayikwazanga ukuthi zithinta umuzi ngoba khona zangibambe eduze kwakhona uzayifuna amakhwahla phela ziyawathanda ngoba ukuba zangithinta khona mhlambe ngabe ngafa ngoba khona enye indawo la kodwa ngavele ingane azikho bazoveza khuleka ngoba ingane azikho lapho wathi udokotela sale kancane ukuthi ziqashule lo mthambo lo ophakela inhliziyo la kunebala nje elikhulu umuqa nje la ezazingibamba khona ngoba ngase ngilele phansi nje sezidonsela nje nami kwase kuphele wona amandla owazama ukula nawe ngangilwa ngoba nakhona ngibonga lento edalwa zakethi ngibonga uNkulunkulu ukuthi ngesikhathi ngilwa nazo angiwanga kanje ngomhlanje ngavele ngaya ngathi ngoba namba ngazi into eyangenza ukuthi ngiyokuba nginakhungana ngesizwe ngoba kuba ngawa ngomhlanje njoba zazingibamba la zayizovele kube lulu ukuthi singigqavune la bese zingiqasha uliqoqoqo hey khona kwabanzima kakhulu kulo mzuzu bayamemeza abantu nezingane kwenzakala bayamemeza abazali ingane ebese zingaphakathi ke zawufakwa nakhungene ofisini ukuthi zingaboni lento eyenzakalayo abazali bazama bekhipha lokho abanakho kwezinduku bethi bayashaya lotho kungidedela nozakwethu engisebenza nabo bayaphuma nemshanelo yaphuka imshanelo beshaya uphi umnini wezinja kulonzakala okubuhlungu nakho konke lo wesilisa wayemi ngale umuntu okuyena owayezama ukususa izinja zakhe lo wefazana lo wesilisa wayemile owesilisa imuphi umnikazi wazi izinja lo indoda yakhe yebo ngoba umakoti wakhe wayisusa izinja indoda ayimile ngoba baze bagcina sebengasezwani nomunye umlungu osesikoleni sakamakhelwane sabafana okuyena waze wamthethisa ke sebefuna ukumshaya ukuthi indaba ebukela izinja zibamba umuntu kanti zibamba isilwane yini base bemkhuza ke abanye ngokuzwa kaMeku abamkhuza athi hayi uma senimshaya lelecala ngelisakwazi ukusebenzeka phela mesini zinambeka isandla miyeke ngoba sekuze kwakhona namaphoyisa manje ke ukube ke njengoba baye ukumshaya nje but icala lisebenzeki angcono bamshaya into eyinkinga angilazi indaba yaleli icala ngoba kwaze kwaba yimina engibhizike manje ngifunana nomseshi umseshi wami ngimthola akafika nasemsebenzini ngoba bathoza ukuthi bezongibheka emsebenzini kwathi hayi uthe ulento amaphoyisa umseshi uzofika kuwena ezothatha izitatimende akaze efike ethatha isitatimende asikho isitatimende engangasiphala nomseshi yikho ke ngithi angcono bamshaya ngoba phela kumanje ubungeke nawo uzubiza uthuleleni if ukuthi icala uyayibona iprogress yalo ukuthi iyaqhubeka yebo ngoba umuntu okuyena ngathi ngiyobeka kule khona le ndawo enamaphoyisa la abasey'khundleni ey'phezulu sengilibele ukuthi yini igama layo eSiyabuswati noma lapha provincial ngaye provincial ngithi ngiyolibika khona udaba lami ngoba nje ngiyabona lento eyenzala kunomdlalo abawudlalayo ngase ngisizwa elinye iphoyisa lathi hayi
nansi inamba kaNakhungana kababa uMasimula awufonelene umbikela udaba lakho uyena ozokwazi ukutholela umseshi ngase ngimfonela ngamchazela ase ngitshena ukuthi umseshi ubani ase ngifika ke kuyena kumseshi sengiyayichaza ukuthi ngubani useyasho ukuthi hayi wafika la kodwa wafikela eNakhungeni eRes wayobuza khona ngithi mina ungibuza kanjani eRes ekube ningasebenzi eRes mina ngisesikoleni eRes angihlangani neRes nakhona ukuthi inamba yami unami ngithi ngayibuka inamba unenye inamba yomunye umuntu ngithi akuyona inamba yami lo abakunikezayo ngoba waye endaweni errong wayeka wena ukuya esikoleni ngoba manje ungixanga ukuthi uthi nebabe xhumana noprincipal manje ngathi ngixakeka ukuthi uma siyofuna ukuthatha istatement yini ke engayi kuprincipal ke asithathe kuyena istatement kunokuthi ahambe usibuza lapha eRes cha angithi ke manje ke kulokho mhlambe uprincipal njengoba nje kade kuluyisa ubizo uthuleleni yeah but iphoyisa honestly liyakuveza ukuthi belixhumana nothishomkhulu ngithi yeah but ke sekuvela ukuthi iphoyisa liye endaweni errong yeah uthishomkhulu yakwazi wena kakhulu bengabe ukuthi uthishomkhulu odukisa iphoyisa ayi angazi ngoba kodwa ke mina ngizosho njalo ke mina yeah ngoba phela awukwazi ukuthi uze kumina yeah mina bese uthi ufuna nanga umfethu ushuthayo yeah but bese wena utholakala ukuthi usule kwenye indawo kodwa uzili uyaxhumana nami ngithi yabo ngithi mina ngiyamazi lo mfethu ushuthayo lo shuthayo yeah yikho mina ngingama nje 100% ngithi umuntu owadukisa iphoyisa ngingasho ngithi uyena uthishomkhulu lo nenamba le oyifica lapha engaziwe yeah ngingasho ngithi uthishomkhulu involve kulokho because uthishomkhulu angithi unayo inamba yakho unayo inamba yami uyakwazi ukuthi uba na address yakho wazi yonke into yeah usebenza esikoleni sakhe yeah ngoba phela wayengamphe babe ngahamba naye befikeke lapha esibhedlela ke ezongibheka bese wazi ukuthi athathe leso statement uma usufikile ke kulona ke iphoyisa sewusho ukuthi hayi lento la ku wrong ngithi yabo inamba nanga mina ngikhona uthini iphoyisa into ayishoyo wathi usalinde ilento iphotographer ukuthi ekwazi ukuthi ke aqhubeke nalo lo daba ayi qhubeka isikhathi esideke ngisathi ngimlindile hayi ngiphinde ngilento ngiphinde ngifone futhi uthothi ngimfonela ucingo lakhe engalibamba hayi ngise ngibuyela khona ke manje bese ngibonana nelinye iphoyisa ngilibikele udaba lami ngaba nenkinga kanje kodwa manje konke engayiqondi kahle bengifika umseshi wami udaba lami ngitshela ukuthi ulinde iphotographer ngibona uphelele unyaka lo dethi ulinde iphotographer ethi umseshi hayi lethi leli phoyisa yenza nje nayo iyakumphathi wabaseshi umcela ukuthi ucela akushintshele umseshi ucela ukuthi udaba lakho liphathwe omunye umseshi ngoba awuculisekile ngendlela kwenzeka ngayo hayi ngiyeke ngifice ubaba uMantshenge hayi ke mengifica ubaba uMantshenge ngimchazeleke udaba lami ebese yambiza ke naye ke lo mseshi lo eze kumseshi eofficeini bese eyabuza ukuthi uyayazi into lensizi bese ethi uyangazi ngaye ngafika la bese ethi iyakhala lensizi ithene udaba layo aliqonda ukuthi lihamba kanjani ngoba sekuze kwaphela unyaka ulodo uthi khona izinto ezilindele wasesho kumseshi wathi hayi ulinde Nakhungani ulinde iphotographer ebese kumseshi bese ubaba uMantshenge ke lokuyena ophethe abaseshi asuke lapho kafonela umunye usisi kokuyena ko odela nama photographer lo sisi alibambe kucingo bese ekhuluma naye kuba uMantshenge ke ethi lo sisi kade ngayilethe iphotographer lapho angazi ukuthi yiphi enifunayo bese ethini lento umseshi athi umseshi yena ayikaze ifike kuyena bese ethini bese close hayi angazi ngoba mina ngayiletha nje ngqo lapha eNakhungeni ema-officeini enu ukuthi ayifika ngakuwe kanjani wathi naka nalo lwazi ngase ngimcela kuba uMantshenge ukuthi hayi bengajabula ukuthi lento lolu daba luphathwe omunye umuntu ngoba manje hayi angiculisekile ngendlela kwenzeka ngayo ngoba manje nakho silindo lento iphotographer lo sesimane imfonela uthi kudala iphotographer wayiletha ngoba wazi wathi ubaba uMantshenge eyani iphotographer ngoba uyabonakala ukuthi walimala kanjani nanokuthi uyayazi indawo la walimalela kuyona kwakufanele umseshi ahambe obheka la walimalela khona ebese engena emzini wendiya ngoba kuseduzana nje neqondene negethi lesikole okay so far icala lithini progress yalo njengamanje kuwena moya kuxhumana nepolice station icala nje lithule ngoba ngathi menge eBreya kwathiwa eBreya yonke into isikumseshi bona ayikho into abangayenza yipi police station eBreya Botanic
Ikephi la phezulu? Yebo, ungena ngoba. Uhamba ngokhawi road. Okay. Yebo. I-case number nayo? I-case number nginayo. No, ethifana kulungile zokunikeza i-case number mase siqedile labo. Yebo. Sike senze i-follow up ukuthi kwenzakalani ngayo. Yebo. So after usulimalile isikole yini esakwenzela yona mhlambe njengomsebenzi waso? Akukho isikole sangenzela khona into eyenzeka abazali ka abanakho abangifakela imali bethi babonga ubuqhawe engabenze ukuthi ngakwazi ukunikela ngempilo yami ngiyovikela ingane ezinjeni eziyingozi kangaka ngoba bacela ukuthi bacela ukuthi nebeyifake kwi-account yami. Wanqaba ke uprincipal wathi ngeke ufuna izongena kwi-account yesikole. Imali eqhamuka kubazali ngaphandle ufuna ingene kwi-account yesikole. Ingene kwi-account yesikole. Why? Angazi ukuthi kungani. Ngoba babengibuza ukuthi imali kodwa lo mama ukunikezile yini. Sengiyasho ngithi hayi khona anginikeza yona bathi hayi abagculisekile ukuthi kungalendlela le abayifake ngayo ngoba wanqaba ukuthi mebecela i-account yami ukuthi beyifake kwi-account yami. Wakunika malini Thishomkhulu? Wanginikeza 21,000. 21,000. Yebo, sihlangane nabahlali la ngoba nabahlali baba-donate impela. Okay. Yeah. Esibhedlela wahlala isikhathi esinganani? 3 days ngise-ICU ewodini kwaba zinhlwembe futhi nje nginey'nsuku eziwu-5 ngisesibhedlela. Kwakhokha bani? Hey, nanso-ke indaba yokukhokha. Ufika wathi uprincipal isikole sikhokhile. Yeah. Emva kuba kade senakho nifikileke esebiza i-meeting useyayishintsha lento usethi i-IOD yami engikhokhela esibhedlela. Ngithi mina ayi manje angisaniqondike ukuthi ubani okhokheni eqaleni uthe isikole singikhokhele lento esibhedlela. Manje sekuyi-IOD ngase ngibuza ukuthi le IOD uma ingikhokhelile ubani owayi-applyela ngoba phela kufanele kube yimina engiyisayinelayo. Iphuma kanjani ngayisayinelanga? Mina ngisebenzi ngoMahlalele yini i-IOD? Injaron George. Injaron George? Yebo, fanele yabona nje soze singazi nokwazi kuba uMahlalela akathi yabo. Okay, Injaron George. Yeah. Okay, bathi uthi Thishomkhulu yona ekhokhile. Usethi manje yona ekhokhile. Ungazange uyi-applyele? Ngibuza ukuthi ikhokha kanjani ngingayi-applyelanga. Le IO le iya-applyelwa noma nje mawumsebenzi nje uya? Bayebethi uma umuntu osebenzayo ka-labor khona imali abayibambayo yokuthi uma ulimele bekwazi ukunxephezela ngayo. Okay. Yeah. So ngokuphuma kwakho kulezi insuku uyohlala esibhedlela kwase bevele odokotela bethi usungagoduka? Bathi sengakodwa ngoba kwakhala nonesi bathi hawu ukhishwa kanjani ungekho right na ubani ozogada ekhaya. Ngithi mina hey ngisonakho ngayikho into engizoyenza ngizohlala ngofonela ekhaya kube khona abamlethayo ukuthi uma kukhona izinto engiyidingayo ekwazi ukuthi eyongithathela ngoba kwakunzima ukuhamba. Mana Themba, njengoba ukhishwa esibhedlela, yeah, onesi nabo bengagculisekile ngecondition yakho ukuthi ekhaya, yeah, udedelwa isibhedlela ngoba sasibona ukuthi ke usurathi ukuthi usungaphuma noma mhlambe ikhona into eyenza ukuthi isibhedlela sikukhiphe. Ufuna ukuthola lokho? Nami lento eyangidida ukuthi kungani ngoba phela nalo nesi wayekhuluma nami akachazanga ukuthi izathu yini ngoba wathi nje ayimphathi kahle lento ukuthi ngingaphuma nginje ngingakakwazi ukuhamba ngoba umfethu osebenza naye lapho yena wayengixakileke engehlisa ke engifaka emotweni. Kwangasaphela mhlawumbe imali ye-IO le? Asazi-ke le ngasi ukuthi ayikade ngi-applyele nini ukuthi iyongikhokhela lapha. Isiphi isibhedlela wawusele kusona? City Hospital. Awukazi uphinde uye khona? Kwathi-ke sekudumbileke la ingala esidumbile ngenze njani ngavele ngaye lapha naye lento ngoba savele singasezwani nomama ngaye lento eCCMA. Idumbiswa yini ingalo manje? Angazi ngoba bathi khona lento abayishoyo kodwa awekho amaphepha angenanga cathi babhalile emaphepheni. Ubani ongenawo amaphepha? Ifayili yakho? Ifayili yami onke amaphepha anginawo asesibhedlela. Cathi kubhaliwe ukuthi yini ngoba wachaza ulento udokotela uthi yini edumbise ingalo. Kudumbe emva kwekhathi ngalani sekhaya? Angani noma kwasekula ko-February. Okay. Ngoba ngoJanuary kwathiwa ngibuye futhi ngizoqala ukusebenza kwathiwa into engizoyenza ngizocosha amaphepha kuphela. Khona unamanxeba amanzi? Khona nginamanxeba kwathiwa into engizoyenza ngizocosha amaphepha. Kusho India lele la? Kusho yena uprincipal lo wethu. India phela ngiyasho nje umhloniphi umphathi wakho. Mina ngiyasho kusho India lona lele la? Yebo ilona lathi angibuye into engizoyenza kungcono angicosha amaphepha ke egcekeni. Hey
Ngosuku lakho lokuqala nje awusithombeni ubuye emsebenzini kwenzakalani ufika nje bakumwela kanjani? Hey bathi nje hawu usubuyile ngathi yebo kwaphela kanjalo akukho okunye mhlawumbe abakushoyo. Basho nje usubuyile kuyibona bathi ebuye. Hey akukho okunye abakushoyo nanani ilento ukuze mina ngize ngicela phela ngaze ngalento ngacela i-meeting naye uprincipal ngathi ngacela ku secretary akangicelela appointment no principal ngicela i-meeting ngase base bengicelelayo bese ngikhuluma naye ngithi hayi ngisacela ukwazi ukuthi emva kubade sengilimele nihambe nagcina phela nokuthi kube khona izinto ezobulungiswa engiyitholayo na wathi uprincipal hayi akangene yena lapho ngalimalele emgwaqeni angilimalelanga emagcekeni esikole nansi into ekuyiyona ke esibanga kakhulu nayo ngithi mina ningasho kanjani ukuthi ngilimalele emgwaqeni ekubeni ngiphuma ngokomthetho ngiqale ngihlokhe nasithengele amabhibho nasicelela imetro ukuthi sitraine ukwezingane ngoba sengilimele senithini senithene ngingalimalele emgwaqeni ukhona omunye uzakwethu naye la okuyena owezingane manje naye uyambuza ukuthi hawu manje mina njengoba ngiwezingane ke ngisiphi isimo njengoba lo walimala ewezingane wathi hayi kuyingxenye yesikole lokho kwenzayo kodwa kumina akazi kuyingxenye yesikole. If kube lengane yalunywa yinja ungabe ucabanga ithuthwa njengoba nawe uthola i-treatment oyithola njengamanje? Hayi le ngane kuba yabanjwa lezazi nje ngicabanga ukuthi kwasikole sasovalwa ngalesa sikhathi sasovalwa nje kufike nabaka education kuzoconfirma ke kubuzakala ngoba phela lezazi nje ayifuyo eduze kweingane kunenakho ngana lapho seduze kwesikole iyamangaza le nto ukuthi lezi nje namanje ayodwa yazi sakhona. Okay. Iphuma ngalesikhathi futhi kokunye ukephume nayo ngobani ngo-7 isikhathi ingane kubhizi impela abazali behlise ingane. Yena umnikazi wayo lenja. Usaphuma nanayo. Usaphuma nanayo. Angithi ngibe ngabe ngithi ngiyabika ngithi nangu lona umnikazi wezinja uphuma nezinja wathini wathi hayi lo muntu akasekho la siwahamba ule goli ngithi mina nangu ngiyalapha yani. Kusho uthisha omkhulu. Kusho uthisha omkhulu. Usho ngoba nawe ubona ukuthi izingane kuseni ziyafika ziyehliswa. Yebo kahle nje umvikele ngalendlela le into ongazi noma mhlambe khona yini lokho abanikezana khona ukuthi amkhava. Umndiya wakubo uthi mhlawumbe khona lento amnikezayo nokumkhava. South Africa yazi no mama nje nabazali la eThekwini angithandanga ukuthi ngisho ke igama lesikole mhlambe ke abantu boveza kuma comment section makuthi bayasikhumbula isigameko samfethu but lesi sikole sila eduze nje kwe-center iWindermere Center ngisepaki la kunepaki bese kuba khona igarage ngapha la ka-engine ka-petrol lesi sikole ke singenhla kwepark. Ngithi nje ake ngizama ukuthi nginike abantu mhlambe lo description especially abazali ngikusho lokho ngoba umfowethu njengoba beveza nje ukuthi ke isakhona ingozi izingane zenu zisahamba phezulu kwengozi mangabe ukuthi leli ndiya lezinja lisakwazi ukuthi liphume nenja ekseni ngesikhathi kusafika zona izingane zesikole izingane zeni zizongena esikoleni but phezu kwalokho phezu kwesigameko esenzeka sokuthi izinja zakhe azidedele yena ziphumele ngaphandle kwesango yayobamba ingane if umfowethu wayengekho uthemba ukuthi anikele ngempilo yakhe kwasinda impilo yengane but okusho ukuthi ke inhloso anayo usayiqhubha namanje mawukuthi usakwazi ukuthi ngesikhathi izingane zizolethwa esikoleni yena ebe eyikhipha inja. Ngikusho lokho ngoba ngiyazi ukuthi ke abazali akubona bonke abakwazi ukuthi balethe izingane zabo esikoleni abanye bayahanjiselwa omalume no nje abadrive imoto lezi ezihambisa izingane but wena wazi ukuthi ingane yakho isafe yizwa ukuthi kwenzakala njengamanje kulesi sikole ngishoyo kulungile mfethu umnini wenja mfethu kukhona akuvela mhlawumbe ukuthi akunxepheze nokuthi azochaza mhlawumbe ukuthi kwenzakaleni iphutha lenzakaleli asikaze sibonane lokho ngalimala nje asikaze sibonane naye akaze akhombisa ukuyisola fika akakaze kodwa into eyinkinga sihlukanisa umgwaqo naye uyaphuma uyangena ngemoto akaze nje aphuma mhlawumbe bese emalight uze kwegate bese ecela isecurity ukuthi hawu awungibizela lo muntu owalunywa izinja zami ke sixoxe naye akaze esho lutho mana namaphoyisa akazange ayini ngopha statement istatement uma ngizwa ngoba mina impela ngase ngihambe emhlabeni ngoba ayikho into emva lapha engayibona
uma ngiza kuthiwa isitatimende basibhala khona laphayana banikezana ama-details. Okay. Ukuze ngifisa ukuthola mhlawumbe ukuthi uthini ngokuphuma kwezinto zaziphuma kanjani lezi zinja lezi egate lakhe? Hayi angazi ngoba kwaba awuphelanga lento u2 minutes ngikhala ngokuthi hayibo kwavuleka igate kwangaphuma moto lo muntu ebenezinje ezeyingozi kangaka yini la yenzayo awuphelanga lento u2 minutes zazibe yiphuma njalo ezinje. Unamakhamera umuzi? Ikhona ikhamera yabikhona impela ngithi ikhamera le ngiyibona egate. Ngibuza lokho lobashuthi phela ngenzeka ukuthi kwakuyinhloso vele ukuthi ayiphume ziyodla. Ingane wayibelezi yomuntu omnyama noma eyomuntu omnyama. Kwakuyinhloso mhlambe kwaleyo because phela benamakamera evula nesango but bese kungaveli umuntu bese kuphuma izinja. Kube khona isimaye ngaphandle. For sure bakubona lokho kumakhamera ukuthi kwenzakalani njengoba aza akwazi umfazi ukuthi aphume eze. Ukube aqhamukanga amaphoyisa lawo ngabe kusho namhlanje sikhuluma ukuthi nje izinto zakuthuma uphuthu. Into ebhlungu ukuthi kuyacaca ukuthi kusuthi mina ukuba ngafa bekuzophela kanje njengoba nakho izinto zami zimfemfa ngiphila ukuba ngafa ngabe kusuthi nje kube kuzophela nje nya ngingatholi lutho ngokulimala kwami. Okay. Ngicela ukuya kule party le noma abantu ungafuni ukuthi ubabize ngamagama ukuthi khona baza ngamagama but nje ngifisa ukuthi sikhulume le. Yeah. After sifikile sizokubona la. Kwenzakalani? Ay emva uba senifikile akubanga kuhle wabiza i-meeting wabiza nalo isekela lakhe wasebiza no supervisor washo ukuthi ke ngesikhathi ekhwele delika mina ngase nginethemba elikhulu ngangikhululeke phakathi ngoba phela ngangithi njengoba sekukhona nina ayikho into azoyenza noma ngathi uyangixosha ngabe uyifaka enkingeni. Wathi methi yathetha ngamtshela ngathi mama ngaze yini ngikhulume nawe na ngithi ngicela ukuthi nani ningenelele ningisize ngoba ukuba le ngane yashona yabulawa lezi nje ngithi nani ngabe ngigijima inkantolo lesikole sasizovala kungani mina ningangisizanga ke lento sengikulenkinga le. Ngangikhululeke phakathi nje ngibizela i-meeting ngoba ke abanye ke lento o secretary ke laba babefikile abafika okokuqala bebezobuza ukuthi kwenziwani la abasangikhulumisi kumanje babalento kugcina ngokubingelela bese bebheka lanto besijala ukuxoxa nje nabo abasaxoxe nami yena ke unalento yabo ke yomnde yakhe yokupretenda ke sengathi uthi izinto zi-right. Okay manje ke sebesiqhubeka ngifuna ukwakhela abalaleli leli sithombe emakhaya nababukela ukwenzakalani. Sifika lapha sizoshutha safika nje kukhona ke nabafethu abalanda ke izingane omalume kanti khona nabazali abasebenza osokuzophuma mhlawumbe isikole mangicabanga. Sifike siphumele ngoba vela sizile esikoleni size ngaphandle but kunendawo vele ngaphandle kwazi ukupaka imoto. Safika sama khona senze setup khona ukuthi sifuna ukushutha ke i-story samfethu. Sathi nesathi siyaqala sesiyashutha kwaphuma abafazi ababili abelungu laba nawenda abelungu yeah. Kwaphuma abafazi abakhulu lapha abawu2 omunye isidudla nje omunye emncane baphuma bedishizela beza ngapha kuthini yabo bafike bathini bafike baqala ngathi bayadlula bafike kanti bangena ngasemnyango la basebebuya ke bakhema basebeyabuza ngabona ukuthi ayiyaphazamiseka igenge le amakhamera esikhomba mina yabo ayesakhatha ngase ngiyakubona kwenzakala bothi senzani la ngithi awungathi nani siyashutha la size kumfethu athi nomfethu bathi hayi ke ba ne-worry because kufunda ingane zamantombazane lapha ngithi yebo so manje masizoshutha kanje abangathi mina no asize zoshutha isikole but ke sicela ukuthi sizwe ngani ke because amakhamera vela sifulathela isikole sinodonga lapha sibheke ngasodongweni nanezimbala hayi nasesikoleni isikole singale thina singala ungabi khona nenkinga ekhona kodwa kwaphinde kwafika kwesibili wesithatha ngithi babuya sebebuya isibili futhi kwabuya kwesibili futhi yabo bazama ukuthi ngathi sibuze ukuthi sicela ukuthi sishutha sibheke ngala bagcina bethamba ke kulokho kayi babuyela ngaphakathi kodwa phela kubadishizela lapha ngaphakathi baphinde baphuma babuya futhi bazoma la okwesithathu kwabe sekufika yena ukuthisha lo wendiya uthisha omkhulu yabo wafika ke naye sefinqa igate yabo angiyona ke angidalanga ngokusaba amandiya mina ngidalanga futhi ngokusatshiswa ngithi yabo but ke this one nje ngamthatha on nje ngithi yabo but phela nothi ukuthi ngimphakamisela uma njengomuntu esifazane ngehlisa nje umoya kodwa stood to my ground yabo ukuthi ngimtshele lokho ufuna ngimtshele khona yabo abafethu ke bafakaza ke ababe khona ababona
abafika nkathi ulunywa izinja wena abawofakazi abathutha zona iy'ngane lapha nokuthi hayi bo lento iyenzeka sikhona nabo baqinisekisa ukube alifikanga elaphosa nesibhamu hayi ngoba nabo bathi base beshaya bahluleka kwabona ngithi yabo kushaya izinja yabo lezathi njake bathi izingozi bamayibambile ayifuni ukudedela hayi ayidedela yabo so-ke ngizama ukuveza isithombe into eyenzeka njengoba nje echaza ukuthi-ke abasamkhulumisi laba abawu-2 yabo abamhlophe ababefikile nalesi sidudla lesa somlungu somfazi womlungu lesa first dishizeya laphana so-ke sahlala phela bethi bazobiza isigungu sabazala ngithi i-governing board i-governing board nohlelo wakhona lana wayekhuluma ushidi lo wendiya lelo ndiyake lagcina futhi lingasabuyanga ngoba nalo likephe lisemaphoyiseni futhi labona ilento iphutha likalo lo ohlala akafika kwafika khona okafinance nommeli wesikole babe uforce bebonke kuzoya emhlanganweni wakho zodiscipline angithi yena wayethi kufanele ngixoshwe yebo okay hayi ummeli mase bemchazela-ke ummeli vele uyalazi udaba uthi awu kanti namanje lento ayikalungiswa hayi angifuni ukungena kulezi zinto lezi ngoba lento iyicala elikhulu kabi ukuthi umuntu engafikela imali kanje bese kuphela kanje wawushiya phansi umhlangano nommeli lo wayesabisa ngayo lo mmeli wesikole wayesabisa ngayo wawushiya phansi wathi hayi akafuni ngamtshela phela wathi bring ummeli angithi yabo sisobhekana naye yebo hayi-ke kwase kusala-ke esengicela-ke siyacela enye insizwa-ke ekukhona lapha kwibhodeki sokuthi uma icela-ke le nsizwa uzothi ayingincenge ukuthi kudelete yonke le nto eyenzeka angithi manje sebemtshenile ukuthi obani laba yena kahle hle wayengaqondanga wayengazi ukuthi obani bamtshena wathiwa hey lolu daba lola ngithi khona othisha babantu lapha yana wathiwa hey ubize bani wathiwa hey inkinga yodwa manje usencenga lo ukuthi akangincenge kudelethwe lento naleli iphoyisa lafika nalo leli wayelifonela phela eluhlalo lathi hayi siyacela bandla siyayithoba ngithi mina uma nithi niyayicela yini enizongisiza ngayo nawo angikwazi ukuthi ngivele ngiyeke izinto ningangisizi ngalutho ngathi lento njengoba sengiyiqalela angisajeki ngimile kuyona hayi lathi hayi fanele sihambe kungcono kuyodelethwa ngithi mina hayi ngeke kusadeletha lutho lo senkantolo lo senkantolo kuyijaji-ke lathi cha ngeke lisakwazi-ke lona ukuthi lizongena lolu daba okokuqala umkhwanazi njengoba ebuya kwikhomishini kaMadlanga uzophenya lento amajaji ukusebenza kwawo wathi afuna ukulahlekelwa umsebenzi wakhe wagcina engafikanga kuze kube namhlanje cha ngiyakuphinda futhi lokhu South Africa nabazali bonke nje yabo ne-management yonke yesikole nothisha bonke besikole nabasebenzi basesikole asizile kabi asibona abantu bempi asibona futhi abantu abathanda ukuthi sibone abantu bephelwa umsebenzi wabo yabo okwethu siza mangabe kunesikhala njengoba negama lethu lisho lithi uthuleleni musukuthula mangabe unenkinga phakamisa isandla umemeze ukuze ukwazi ukuthola usizo noma kungasabangathini uthuleleni but kodwa mangabe umemeza bazoqhamuka bazokwazi ukuthi bayezwe bese beyakubangula lelo veliswe lihlabile adding to that ukuthi ke njengoba ngithi asizile kabi size ngomfethu okufuneka athola ubulungiswa ngokulimala kwakhe kumuntu ofuya izinja eziyingozi eziseyingozi namanje makuthi usayifuyile izinja laphana eduze njengoba nje kuhlona umgwaqo nesikole yabo ilokho ngoba kuyacaca ukuthi abazali nabaphathi besikole bebonke lenkinga abayiboni kodwa mhlawumbe angaphinda lenja iphunyuke ingasabambiko uThemba noma umunye umsebenzi ibamba ingane mhlawumbe ingane ngeke ikwazi ukusinda yona ngoba mhlawumbe iyoba ngeke ibe namandla ukuthi ikwazi ukuthi ivikele so ke ngizama ukuthi ngiyakulokho ukuthi naye lo thisha omkhulu waseNdiya loyana abakwazi ukuthi izisingisi naye bamtshela ukuthi asizile kabi ambuka nje iphakamisela umoya lapha but ke mina ngasho ukuthi ngizomhendlishe ngaye njengoba manje esebuya ke umsile sewufaka ngaphakathi ukuthi ke esegoqa umsile ukuthi ecela uThemba ukuthi akadelete i-footage
nimtshele ukuthi uThuleleni akezile kabi, but uThuleleni uze ekutheni ukuthi umfethu akwazi ukuthola ijustice nobulungiswa, nokuthi izingane nesikole sakhe nomsebenzi wakhe nayo uthisha uvikeleke, ngoba njengoba ngisho ukuthi le yanja uma ingenza umonakalo wakheni, angiboni ukuthi umsebenzi wakhe uyosinda. Lo amvikelayo umnini wezinja uma ukuthi uyamvikela yena, kodwa umnini wezinja akanandaba naye because namanje usawucompromise umsebenzi wakhe uthisha omkhulu. Uma esakwazi ukuthi akhiphe le mali asiyakhe nomgodi wakhe lo ekseni, kube kodwa kudeliver izingane lapha esikoleni ekseni njalo izingane ziyawela. Yilokho nje size ngakho asizile kabi. And again, what worries me most ukuthi ngoba imetha isenamaphoyisa, but kuyakhombisa ukuthi within the investigation process there are some discrepancies ezenzekile le case yakho. Ngoba njengoba nje esho ukuthi umseshi wafika wathi usiwe res, angazi res yani number ayikho, kuyakhombisa ukuthi kukhona osabotage uphenyo lamaphoyisa, ngoba by now ngabe namaphoyisa mhlawumbe sasikhipha isinqumo sokuthi lezi zinja ayithathwe zisuswe lapha yabo, zingabikho eduze kwesikole. But nje ngenxa ukuthi ke umuntu omnyama kuyakhombisa ukuthi khona ukucindeleka khona. Yilokho esize ngakho nje. Yikho ngithi nje angeke ngicacise le statement sibe clear ukuze nabazali balesi sikole bazi ukuthi size ngani, ne governing board yakhona kanye nothisha naye uthisha omkhulu asizile kabi. Size nje ngomfethu omemezile ecela usizo ukuthi sizomlekelela kulokho akhala ngakho ukuthi ufisa ukuthola ubulungiswa. Ilokho lithina lakho lokuvala Themba mawuthi hamba khona ngaphandle manje khona kusasele kwasafuna ukueda. Hayi nje ukubonga ukuthi ngigcine ngikwazi ukuthi ke lenkulumo lena ngikwazi ukuveza ke isikhalo sami enginaso. Ngibonga kakhulu nje kuThuleleni. No, nathi siyabonga kaThuleleni ukusibekezela nje mfethu ukuthi ke size sithi sizofika ikhathi ke nomsebenzi kuthina ungaphezulu kwamandla yabo. Hayi ngiyibonele ngize naseredweni mase ngihamba la emgwaqeni uthi nango past 5 anikafike ekhaya. Kunzima nje kunzima. Yabona nje ubona nje ngidingiza kuwena izolo nje ngifike nje ngabo 10 emnizolo yabo. But ke ngathi ngizoqala ngawe namhlanje. But ekuseni nje kwaba khona ngeke ngiqale ngiphumule nje ngithi relax umzimba kancane. Njengoba ngaze ngaphuma manje endlini ngabo 11 sengiqoqe ithimuke sithi sizokubona mfethu yabo. Hayi ngijabule kakhulu. Siyabonga nokusathemba kwakho nje mfethu ukuthi ke zithuleleni mawubona ukuthi khona inkinga onayo. Ithembu yazi ukuthi mhlawumbe uthwele ngakwazi ukuthi akusize nalokho lesiyakubonga mnewethu. Hayi ngijabule kakhulu. No, kulungile mfethu ke sizobona ke sithathaphi la sibheka ke phambili. Hayi. Ngiyajabula. South Africa inaloko udaba besize ngalo nganza kwethu ke udaba lobuhlungu ke siyabonga ukuthi umfethu kodwa ke wasinda umphefumulo wakhe wasinda kulezi imali asizazimbulala lezi yabo eziyingozi ngalendlela ngoba asazi imali umthetho ke uthini ngalezi yazinja ngoba ziyingozi ekuthile lezi zifuye especially endaweni ezinabantu, but ke asazi ukuthi ke uma silandela sizothola ukuthini emaphoyiseni nokuthi lo yamuntu loyana ke umthetho uthini ngaye nokuthi ke isenzo abasenza izinja zakhe kumfethu ungabe bona ba respond abathini njengefamily. Ngoba phela nomnini wezinja zi-owner funeka athathe the full accountability ne responsibility yezinja zakhe umonakalo ezawenza empilweni kamfethu ke. Yilokho ke besikuzelethi namhlanje la kaThuleleni ke mina Mduduzwa kaMkhwanazi kanye ne team yonke egameni lenhlangano iThuleleni siyabonga siyanithanda nisale kahle emakhaya.